So igushi bekumele iyekwe bafethu inqamule nje unyaka yabo. Igushi bekumele iyekwe, umthandeni bekumele iyekwe naye ewuthole unyaka. Omjolisi sebengalandela bafethu base izintwana vele yabo, basazowashaya amahithi basazoyishaya ingoma ethandwa abantu yabo. Njengamanje kumele kuyekwe umthandeni yabo eshaye unyaka. Awukwazi phela naye umjolisi ngabe uyagange ezokhankasela ingoma yakhe ekubeni igushi ikhona yabo. Inkosi yomaskandi le emphethe awukwazi phela ukuhlabana inkosi yomaskandi ingahlabene yabo. Asikhulumi ngalamakhosi okudlala omgodi yabo. Umgodi inkosi yokudlala wayibeka yena yabo. La sikhuluma ngenkosi yomaskandi eqondile igcoka melisha yabo. So akayekwe bafowethu. Umjolisi naye uzobuye enqamula unyaka. Umjolisi naye kwanaye ngabe ukhankasela igushi yabo. Ngoba phela ukwazi phela ukuhlabana inkosi ingahlabene. Hayi kanjani? Kushuthi kahle kahle wena uqonda ukungitshela ukuthi wena ngakini inkosi ekuphethe wena ngakini ungangena naye emgangelweni. Ayikho lonto leyo yabona. Nalaba abaphusha lento ukuthi ke akuvotelwe kumjolisi lamahlathi lawa ayona lawa landela umgodi ukuthi afuna kuvotelwe ingoma kamjolisi. Anginabo naba lapha baqokiwe lapha kumhlobo wenene. Ingani bengayikhona yabona. Bona kushuthi bazokukhona lokho ukuthi bevote ngapho khosini bevotela umjolisi bevote ngale kumhlobo wenene. Khona okungezukuphasa kodwa phakathi kwakho uyabona. Amahlathi nje lezi zinto lezi mfowethu umuntu uyayibuka nje ubuhlathi lobo. Umntanta nendishi nje leyo nto leyo. Kodwa ke phela sothini yabo. Kodwa nje umjolisi nje akangasukukhankasela ingoma yakhe, akakhankasele ingoma igushi. Ya, igama limile nje akakhankasela igushi ngoba phela inkosi leya emphethe. Uhlabana kanjani inkosi ingahlabene mfana? Uhlabana kanjani inkosi ingahlabene? Ya, kumele kuqala inkosi mfana bese kulandela wena. Asitshela ngalamakhosi okudlala lapha.